woza sesomncane woza ngapha yebo sesomncane ubani lo Unokwanda kaMbhele. unakwanda kwaMbhele kuphi ekhaya Ekhaya sengikhulele eMthwalume kodwa nginekhaya kwaMashu njengamanje. Ukhulele kwaMashu Ngikhulele eMthwalume ngifike kwaMashu sengikhulile. yes esikoleni esikoleni wagcina kubani sesikoleni Na grade 11. ubukade ufunda kuphi eMzuvela. Emzuvela kwaMashu yini lesixoxo esikoleni Shuthi ngathi ngasuke ngasho ngajoyina abangani abarongi. Ngeke ngisho ukuthi bona bangifundisa abangibambanga ngenkani. yes Kodwa ngathi suke ngajoyina abazali abangani abarongi ngashiya abazali bami emhlabeni. So ngajaja ifamily abazange bangihlukumeze. aze bekuhlukumeza Cha bakazi bangihlukumeze ngasuke ngabajaja ukuthi abantu abaningi bathi mabengena abazali bayahlukumeza. Then ngafuna ukuyiphatha ngajoyina abangani then ngangasehlali elokushini because imali bengayitholi ngalendlela lese ngifuna ngayo imali yes ngangasebenzi ngangiphiwa nje imali njengengane yes ngasuka ngeza la eThekwini umana ke unayo ingane awunayo ingane akazi ube nayo ingane mawusuka le usuka straight uza eThekwini uze kubani angizanga ngumuntu ngahlangana noSikhotheni nje ngabuza ukuthi wahlangana nobani nomunye uSikhotheni nje njengami ngabuza ukuthi njengawe ngabuza ukuthi dayisa drugs wase angitshela ukuthi hayi ku Fisher Street sasihamba sa Fisher Street sathenga nganginayo imali vese yes sathenga ngaqala lapho ke phanta la eThekwini bangifundisa indlela zokuphanta singiyajwayela nje kanjalo wena yipi indlela obuphanta ngayo mina ayike indlela engaphanti ngayo yonke indlela eqhamukayo ngiyaphanta ngayo because ngisengidinga imali banaka ubale nje mthambe ezimbili ngiyakwazi ukukalapha amathini sibe ngomzimba uyakwazi ukwenzani ukalapha nje emgaqweni ngomgqomeni siphinde sibe kuna abantu besilisa bafuna usithenga sidayise ngemzimba into kanjalo yes mana-ke mawula udayisa ngomzimba uzodayisela kuphi udayisela udayisela abantu abalana noma bahamba ngey'moto noma abasendaweni ethize bona laba basibiza ngamaphara bahamba ngey'moto la mana bona laba banibiza amaphara abahamba ngey'moto bathenga hayi sekushintshile ebusuku sekuwukunye unamanga iyashintsha igange laba bahamba ngey'moto ngampela bezothenga kuningi imana-ke ma uzosebenza kuthiwa udayisela uneyitrato udayisa kuzona noma udayisa noma yiwuphi mina ngihamba all over nje anginayo indawo engihamba kuyona le ngithole ngakhona imali la uthole ngakhona imali kakhulu ukuthenga abantu ama-Africans bathenga belungu bathenga bomdabu besendiya obani abathenga kakhulu ama-foreigner yes nabo-driver-ke bama-taxi no-driver bama-taxi okay mana-ke tshela mina ekhaya makuthiwa usufuna ukuya ekhaya ungaya straight ekhaya ungaya kwi-rehab mawuzoya ekhaya uzoya kuphi kwaMashu noma eMthwalume kwaMashu yes kodwa angicabangi ukuthi kufanele ngiye stress because ekhaya sebezamile kakhulu angidetoxile ngiphinde ngibaleke khona ekhaya ngiphinde ngibuye ngizala futhi ngingaqala ngifune indawo engingatholile indawo like i-rehab kanje yes ngiqale ngifundiswe ukuyiphatha ngibuyele ngibe umuntu nami njengawonke umuntu buyele ube umuntu yes ekhaya bakuse kanganje kwe-rehab mawucabanga bese ngiyile more than 3 times baqede lapho uphinde uyibulele emgwaqweni sengi-right kodwa ngiphinde ngibuye mengeke ngafika le drobheni ngizose ngingena nje edrobheni ngibe ngishaya ku-arost into kade ngingasenayo ngisekhaya i-environment umoya nje wasejobheni usunayo lento uthi iyakubiza manje yini engakutshela ukuthi engaqinisekisa ukuthi yabona uma ngake ngithole rehab manje uma ngenza ukuthi nokuthi ngeke ngisabuya la mina ngiye ngize kusami uqinisa kakhulu i-detox yes no-detox kakhulu kona kulula ku-right because iyaphuma egazini like straight akufani nale mithi le esiyiphuzayo ama-methadone nokunye yes wena ubhemani la mawutshela umuntu yini le bhemani angibhema ihunga bhema ihunga ihunga straight
ngiyengide ngiyayibhema nje kodwa anginawo arosta walokho kunye ngiwunga nje into engibhemayo. Oyiwongo ibhema. Iyona engiyinenkinga nayo. Uyithengaphi? Hayi, ngingasho ukuthi uyithengaphi. Angikho lapho. Ngifuna ukuthi futhi kufuneka malini ukuze ube nayo iwongo, uthenge iwongo. 20 rand, 30 rand. 20 rand, 30 rand. Yeah. Every day. Hayi every day. Like ekuseni mhlawumbe ngibe nawo lo 20 rand noma 30 rand ukuthi ngibheme. Emini futhi fanele ngibe nayo leyo mali nantambama. Kuya ngokuthi idosi yakho ingakanani, ubhema kangakanani wena. Okay. Okusho ukuthi inamba unalo ucingo? Ifoni mina. Kodwa awunayo ifoni. Ukhona umuntu onefoni emndenini onenamba yakhe? Yebo. Ukhona. Ubani? U-anti wakho ukuphi usemthwalo noma ungapha kwamasho? Unomuzi emlazi. Unomuzi emlazi. Uthi ubani u-anti? Thandeka kaNgidi. U-anti Thandeka? Ngidi. Ukuphi lapha nomlazi? Kwadiko 6. Udiko 6. Yebo. Uyazi ukuthi uyila? Yebo uyazi. Ugcine nini nikhuluma naye? Sangikhohle bekulast year kodwa ngangimfonelele. Yes. Yebo. All right. Makukhona okunye ngicabanga ukuthi into yami KPI yami sazosebenza kanjalo ngo11 ngizobafica la abafuna uguquko abangalifuna uguquko futhi bazobe bengasekho kodwa wena ke uyangithembisa okay angiqale umuzi wakho ukuphi ke la Anginawo umuzi la kanti unani uhlala emzini kaba ngihlale la ngibhema khona mhlambe isikhathi esiningi mina ngijela ukungalali ebusuku awulali ebusuku ngijela ukungalali nje ebusuku because angisongenayo indawo yokulala so kusemini ngizolala lapha epaki ngilele ya ntambama ngiphinde ngiyivukele futhi ulala emini ebusuku awulali manje abakulalisi noma makhelwane makade sibhema ndawonye kuyenzeka ngilale khona ngamashenti kodwa nilala mase nilala ngokobulili noma ulala noma kumixene sasa ngakufica la ngo11 uzongifica ngikufica la nami ngiyakuthembisa sensethembisa ukuthi ngo11 ngizobe ngila kusasa mangathathwa ngayilutho nje ephuthumayo ngizobe ngila ngo11 futhi makukhona into engithathile ngizokwenza imizamo ukuthi ngiphinde ngibuye futhi ngizonibona ngoba lolu daba lolu ngifuna silikhulume bese ke sibonge ukuthi siqala kuphi sikusiza kanjani ngoba inhloso yala njengoba silanda udokotela nje simlande ukuthi alalele inkulumo zenu usezokhanda ke manje enze assessment bese okay laba sibaqale kanje as advise bese siyabuya socela abantu base South Africa ukuthi nayi rehab ifuna imali engaka bengafaka malini ayizwa lonto yikho lokhu sila amazwi akho ngakhuluma nabantu base South Africa before nginike udokotela ukuthi sengathi ngasiza basupport na kwi rehab leyo bafake lelo sizo because abanye bethu sila asisathandi sekukhumbula ama families nathi siyazalwa nathi abazali kodwa akusekho kunanto okay safuna ukuyiphatha basixolele kulokho sasingazi ukuthi sohlangabezana nenkinga kanje ekugcineni yes i-ID unayo akazi ube nayo i-certificate sokuzala akazi ube naso sikamasho certificate una i-ID ongayenzanga uno grade 11 unayo i-birth certificate yes awunayo i-ID okusho ukuthi kufuneka manje sibe siqondisa indaba ka-Home Affairs okay no ngicabanga ukuthi kwenele kwamanje ngiyabonga kakhulu sesemncane okay thank you dokotela awushaye lokugcina before you go kade sengikubambezele kuyisonto yabona lento ade ngisho le ye-identity ukuthi even kwayena useyibiza ngayo esikhotheni it speaks to lento yokulahlekela kwe-identity uma kwafika la iyalahleka nabantu abakubona une-identity but nalento yokuthi wayiney'fiso you know wayinamaphupho la efisa ukuthi abe khona ngelinye ilanga naye abantu abaningi abala emgaqweni abathanda ukuba la but akusaphumeki and uko wayiphathisa sile yokuthi useke wahamba ama-rehab kaningi into nge-rehab mase wenza i-detox iney'gaba iney'teji zakhona and khona istage la beshawa khona ama-withdrawals la isisu songani kube buhlungu indlela emangalisayo uthola ukuthi akasakwazi ukubekezelela ukuba lapho kuleyo rehab uthola ukuthi abantu abaningi we lose them lapho kuleso stage because they run away bayabaleka
babuyele back la emgaqweni. UBhuthulani futhi kwayikhuluma into yokuthi uma uvula amehlo nje kuseni into oyicabangayo yini ukubhema. So i-critical into ye-detox ingayidinga umuntu ingaki i-assessment ibalulekile because you need ukuthi nawe uyitshele ukuthi okay sengi-ready for lesigaba sempilo yami sengi-ready ukuthi ngidlule kulo mzima ngizodlula kubona ukuze ngifike la ngifisa ukufika khona la kumele ngibe khona empilweni. So yonke into ine-stages zakhona kodwa-ke ngokubambisana nokuyinikela kwabo sizosebenzisana. Yes. Yeah. Siyabonga kakhulu Africa My Continent asivale manje sivale ngqi ngo11 ngila same spot same place kohluka insuku iKPI yami nje ngizobathola la uma ukuthi bayafuna uma kodwa lene eTanzania kusho ukuthi Ngicela ukushaya egarage ubani lahlekile. Amahle. Mina sengifuna ukuyiletha phela. Amahle Ntethwa. Tetha. Amahle Tetha. Nompilo. Yeah, Amahle Nompilo Tetha. Right. So ishiya kuleli garage la kwamakhelwane. Iwile la mhlambe bebimama inkunzi koshamba thatha isikhwama sakhe. Yabona? Yeah. Usama saphe zabo lapha. Lo masapha. Hayi nomyeke. Kufuneka ayibuyele. Ayizele yena. Yes. Yeah. Angayi khona. Ongekho usiswa seTanzania, usiswa Grey Town, Metropolis, Metropolis. Yes, Baba. Uthini usiswa? Mana woza uthi? Bengibona ubaba Ubaba wakho? Hayi. Ukuzala? Uphi? Usendlulile athi ngikhuluma naye manje. Ubaba wakho kuzala Mana. Uhlala la noma uyasebenza? Akahlali la kodwa uyabhena. Naye ukulesi simo? Uyabhena kodwa akahlali. Ubumazi ukuthi ula? Ngazi into okunye kwangisuse lokushini ngasuka bese ngihambe ngifuna ibhondi yababami. Ufuna ubaba wakho? Mana umbone edlula la manje. Hawu. Ubuqala ukumbona la namhlanje. Ngijwayele ukumbona la kodwa namhlanje bengiqala ukumbona. Ubani baba wakho? Ngeke. Okay, ivala. Ukhona umzali enginaye la eceleni kwami. Before ke sifika kumzali, asiqale kule nsizwa la. Hey, lokhuza. Baba, bingelela abantu base Africa, South Africa. Khuluma nabo. Sanibona ngiyanibingelela abantu base South Africa. Igama lami nguThulani wakabiyela. Yes. Le eNew Hanover eMshwathi. Yes. La ngiphuma khona ngila eThekwini. Yes. La ngihleli khona kuyona lemtshondolo ngenxa yokuxakeka. Yes. Usuke kanjani ekhaya ubusebenza ubungasebenzi ekhaya khona asiqale ukuthi ekhaya lapha eNew Hanover kukuphi neNew Hanover ekhaya Ekhaya kuseTransfit. seTransfit Transfit kaMamnandi. kwabani kaMamnandi isigodi induna yakho noba induna yakhona singaphansi kwamlapha inkosi uba sorry baba induna uNomiya uNomiya oh yes inkosi umlapha inkosi umlapha ekhaya khona izingane ukhona unkosikazi khona ba la ekhaya nginazo izingane unkosikazi akasekho washona oh yes no dadewethu nabafowethu ngoba nabazali abasekho sebashona zingana ingane zakho izingane zami zona ekuleni ngoba enye yokuqala ina 24 yes esibili ina 16 yes
Mana-ke uyithola kanjani usula emgwaqweni ubuzokwenzani eThekwini? kusho ukuthi kahle kahle la ngangumuntu othola amatoho la Yes. ngisebenze Yes. bakhona ngikutholayo ngipose noma ngihambe mina kwahamba-ke hayi kwabamnyama ngesikhathi kanti nginey'mpahla enganginazo la ngokuvikela zona ngilokhu ngibamba lapha nalapha ngirente Yes. kwagcina singasavikeleki kwagcina sekuhamba zona sivaleleka ngawo umuntu ongazi ngisafuna ukukhipha zona iy'mpahla zami ngisafuna ukukhipha zona sanda nesikweleti yanda nesikhathi ngingatholi itoho ngagcina nje eyi sengisenkingeni engingakaze ngiyibone. Mana-ke awuqale la kuqala ukuba mnyama kwenzekani emsebenzini isikhathi utohoza chazela umuntu kwenzekani emsebenzini. Emsebenzini mengikhuluma iqiniso ngafunda ukubhema ihunga. Yes. Mangifunda ukubhema ihunga ukuhamba kwesikhathi mengingena egazini ngigcine ngingenwe lento ekuthiwa i-arosta ngingenwe i-arosta ihunga-ke ifuna uma wavula amehlo iyafunakala wavula amehlo nje iyafunakala wabhema futhi ifuna ukuthi ngesikhathi esithile emini ufuna ubhema wabhema emini ntambama bhema so nganaleyo nkinga ngagcina sengenza okungekho emsebenzini ngantshontsha emsebenzini i-TV endala ayingasebenzi ngoba kwakwa amalokozi indawo yokuhlala iy'ngane zesikole i-children wonke lama-TV ngabiza iParadlula nenqola ukuthi asifake la lihambe lwaphahlaza likhiphe iy'ntambo kagesi siyokukhala i-scrap yard bebuya ntambama kanti lezi zinto bazazi beyibone bengishaye bengixosha benganginiki nemali yami kuqale lapho ukuhlupheka bese kuba umngani wami engimchazela le nkinga kube ile laphana leli elaligquba izinto nalo lingifundise impilo yasemgaqweni lingishiye kanjalo usho ukuthi ibe nokungihlula iy'nkinga zami ngagcina sengistakile ngilokhu ngingena odakeni kancane njengoba sengivele ngesandla nje sengifuna uzongidonsa manje. Ekhaya njengamanje lento usayibhema ihunga namanje? Baba njengamanje into enzakalayo ngisayibhema kodwa ngisayibhemi ngalela zinga ekade lingenza ukuthi ngivale kamuhle ngobani nami bengizama makhona umuntu ozongisiza engifice sengikwazi ukusizakala ngoba nje senginokuyibhema ekuseni ize ngiyibhema sengilala noma ngingayibhemi sengilala ize ngiyibone ngakusasa sengisesimeni sokuthi even ngingaya ekhaya sengafe ngikwazi ukuphila ngendlela esengiyihlise ngayo egazini nasemzimbeni ngenhloso ukuthi sengifisa ukuba nefamily yami. Okay, alright, sengiyahamba sengibuza umbuzo wokugcina. Ukwehlisa ngoba ufuna ukwehlisa noma ukwehlisisa ukuthi amandla imali ayisekho yokuyithenga? Ukwehlisa baba ngehlisa ngoba sengifuna uyiyeka ngiphile yey noma imali unayo kodwa awusayithengi ngaleya ndlela. Cha baba sengiqinisa ekudleni Qinisa ekudleni ngoba impilo kahle kahle yes angisaphilile yes awusaphilile angisaphilile so nje ubona sengihambe ngiphethe ijumbani zamaphilisi ngoba sengifuna nje ukuhlehla kuyona phuma ngiphela. Okay, uyafuna ukuya ekhaya? Yebo baba. Uready ukuya ekhaya? Ngiready baba nomnini ngisho namanje ngisho nomnini uready ukuya ekhaya? Ngiready baba. Ukuya ekhaya makuthiwa uya ekhaya ufuna ukuya ekhaya noma ufuna uqale i-rehab ngokwazi kwakho nje okuncane? Baba isimo engikusona nelevel engikuyona ngiready ukuthi ngiye ekhaya straight. I-rehab ngizenzile mina ngithwale kanzima kuze ngiyehlise. Yes. Ngoba ngigulile kakhulu. Yes. Mhlambe 2 months ngilile phansi ngigula njengoba ngivuka yabo nje usungibona sengikhavile even ngisho igazi seliyabuya okutshengisa ukuthi lento isiya esiphumile egazini Yes. yabo
sengiyibhema ngoba ngikule ndawo Yes. ekubhenga yona ngemuva nangaphambili. Oh. Sengiyibhema ngaleyo ndlela. Ubhema ngoba lana nje kuphilwa yona kuphela. Kuphilwa yona. Even ngisho ngikhuluma nawe kuze sizwane funa kube skip. Otherwise mangingayenzi leyo nto kusho ukuthi ngeke ngibe namngane futhi ngizoba yisithi. Bazongibiza ngesigwegwe engibize ngeforum. Mana-ke lana-ke before sami umuzi wakho kuphi la ikuphi yakhe Oh la seroom bani la lana baba mina kahle i-room kanje anginayo. aha Ngiginqika nje khona la. ukinqika lana Khona nje la obani. mana-ke uma setshonile ilanga uvele uginqike khona Sangiginqike nje khona. uginqika kwakho mana-ke uginqikela la noma uyahamba noma yikuphi la ufika khona ufika uginqike uma usuzoginqika nje uginqika la Yebo. kusho ukuthi isite yakhe iyo yonke le noma Kahle baba. Alibona la bridge lile. bridge yes Ngivamisa ukulala phansi wayo. okay Isimo sokuthi maninethi izulu mhlambe ebusuku. yes Ngikwazi noma nginethe ngithibele uma kancane hayi kakhulu. yes Ngoba mekuthiwa ngaphandle mekuthiwa libalele ba. Hayi nala ngiyanidalela. Ngilalela. Kube leso simo sikanjalo. okuba nenkinga malini kakhulu izulu Yabo nje ongayizona. yes Nginethelwe impahla zami. Ish ngamanzi. ziphi zona lezi noma lezi Ezokulala kanye nalezi. ziphi ezokulala kanti manje njengamanje kuphi Zimatile kwaphoqa ukuthi ngendlela ezimanzi ngayo ayikho into engizoyenzayo ngayilahla. okay So namhlanje iplan yami isithini ngizolala ngesaka. oyiplani ithi uzolala ngani namhlanje Ngesaka namhlanje. uzothatha phi isaka Sho njengoba ngihamba nje edrobheni oh ngiyayitshela ukuthi ngahlangana nalo noma uplastic futhi mengakutholanga ngithi hayi well down ngilale nje kanje. okay before sengifuna ukubamba nangu mfowethu na ufuna ukukhuluma nawe osisibetha ngibaboni lona omunye uthosalanda abanye bakubo ngifuna awuchazele umuntu nje usuku lwakho maliqala luhamba kanjani uzuliphethe kanjani bese ke seyivala awuqali nje usuku uvuka ngasikhathi bani Baba isikhathi siningi la uma ngivuka ngabo 5 usuku uja kuyongena ngo 5 ngisuke ngenzelani la kunalento ekuthiwa i-morning skiff bathi igaqa ekseni moto uthengile ngayizona bakuphi into encane mhlambe eyikota yalento kade uyithengile uma ukuthi nje iyikota ye-teaspoon yona futhi bazokunika ulokhuzi ikota yaleyo kota ye-teaspoon oyikota yekota okay ukubamba nje umoya ukwazi ukuthi usuke la ubhayize ngaphakathi kodwa ivesana iphele endleleni mangiqeda ukwenza kanjalo ngihambe ngivula nje umqomo ngikudle ngala kudliwa ngakhona mengathola something edliwayo sengibamba umoya same time futhi ngibona nethini ngala ngiyalifaka eplastic ngibona no-cardboard kuyolongihlanganisa nje kanjalo ngiyoze ngibone lo muntu mhlawumbe phethe impahla ucela ngimbambise engibhele u5 rand 2 rand 3 rand ekugcineni kushona kwela funa ngibe nayo imali u30 rand 30 engiyithola kanzima uthola nzima u30 nzima baba ngendlela exawusathana ngoba angeke ngikwazi ukuthi ngilale ngingabanga nawo lo 30 uyimaster kulo 30 ngisuke ngibheka u20 ngithenga lento okay u10 rand ngo5 rand ngithola ugwayi ngo5 rand mhlawumbe sithengela lokudla ku-expire okuthi mekuchithwa ngale khona abafethu abakuthathayo bezosidayisela niyakwazi ukuthi ku-expire siyakwazi isigulithe futhi kodwa ngokuthi ngithole mhlawumbe isinto siphelele neshebe ngiyakuthenga ngikudla ngakusasa ngigule ngikhishwe yisisu kodwa ayikho enye indlela ozoyenza so u20 rand ufuna ukuthenga lo u10 rand ukuthi uthenga ukudla yebo bese ke seliphelile usuku lami seliphelile kanje angikuzwanga udle emini lunch akaze ngizwe la
kushuthi indlela babo yokudla ilunch ukuthi makwenzekile ngathi ngiyaphetula emgqomeni ngathula isinese esipho Yes. Oh, yena lunch. mengadlula kwindawo kuchithwa amafriji abolile Yes. ngikhethe ngathi libole kangcono ngidle iyona indlela mengingachithwanga kusasa ayikho enye indlela ngoba iy'nsuku ayifani yabo mhlawumbe nje ukuthi liyanetha abakwazi ukukhipha imgqomo kube nzima kanjalo Oh, uma ingakhishwa imigqomo kunzima futhi. kunzima phela yonke impilo seyibheke emgqomeni kadoti Oh, impilo yakho nje ubhejile ngomgqomo. yebo Yeah, okay. All right. Nje awuyibambe kanje. Ngizothatha my woza my nangudokotela wami. Nangudokotela wami. Dr. Nyawose lo. Konje usayiqedile lokhu le yento leni. Usuyiyo. Ilokhunja leyana. Unamanga usuyilokhu mana ngoba ubuvela udokotela uDr. Nyawose manje usuyini ke manje mase ngena lokho okunye kwe-PhD usuyini Asilinde ngiqale ngigraduate. Then sobe sesiyakhuluma. Hayi, ngeke. Angisitshela sisanda kuqeda. hayi kodwa phela angithi usuphasile ilokhu yana uzoba yini tshela mina ngitshela abantu So into kade ngiyenza ke manje bengenza into ekuthiwa noma i-neuropsychology. ya So sesicwaninga ingqondo ke manje. Yabo nje ubhuti ekhuluma nje ekhuluma ukuthi uyafuna ukuyeka bese akusayekeki. yes So sesibheka ukuthi eyiphi iphathi yengqondo le emfakele ingcindezi kangaka ukuthi ilibele ephushile aye back to into angasayifuni but there's something ngaphakathi enze ukuthi kube njalo. So sesenza ke i-neuroscience, neuropsychology. Yeah. Africa My Continent uDr. Nyawose mina ngizosho kanjalo clinical psychologist ngime lapho naye sicelile ukuthi ke abafowethu ingane zethu dadwethu abalana mabela siyafuna nje ukuthi afika abuke uzosenzela kahle iassessment mabe khuluma nje ukuthi yipi indlela esingayithatha uma sesibathule loba sibathola nje bebuye bebekhona bebuye bengabi khona yena kuphi la angabamba khona khuluma nabantu base South Africa based ibenchmark umfowethu obathe khuluma Siyabonga bhuti. Angithola igama lakhe. Uthulani. Oh, ngiyabonga. I think into kade sikhuluma nje ekuqaleni is that umphakathi yes unokuthi mayebona abantu abafana noButhulani asabanikeza identity yabo sebelahlekelwe ubiyena. yes Mesombona sothi nali par sothi nangu Sikhotheni sibanika amagama sibalabhelishe ngamagama based on into esiyibonayo which is unfair. So abantu abafana naye baba part of the forgotten society yase South Africa but not realizing ukuthi abantu abafana nabo baba abantwana they had amaphupho they had ifiso zokuthi bafuna ukuba yini mhlasimpe empilweni njengoba eshegcizelela futhi ukuthi akasafisa ukuba la but sometimes ukuthi uthole ukuthi isimo nesystem esibacindezelela ukuthi bahlale la namathuba ke angasekho ukuthi bakwazi ukuthi baphume abantu abafana noButhulani basanayo identity basangaphinde futhi bayikhandenge basangabi lento kade befisa ukubiyona when they were growing up which is what we want ukuthi umuntu athole leyo self actualization leyo kodwa ke ziningi indlela miningi iminyango neyitep ekumele aqala kuzona phambi kokuba afike ekhaya ngimzula uButhulani esho ukuthi yena noma akasayidingi rehab usenganje straight ekhaya it doesn't work like that ngoba for umuntu osehlale estradini isikhathi eside kangaka iminyaka eminingi kangaka akukho lula ukuthi manje uphinde ekhaya balekile ukuthi aqale ahambe iminyanga ebalekile like rehabilitation into ebalekile ngayo number 1 uyodetoxwa ngaphakathi isystem yakhe isijwayele idakamizwa lezi kade lebelezidla iminyaka yonke engayimlungele engawalungele amathumba akhe nama organs asemzimbeni so kubaleka ukuthi detoxe abantu abahlala emgaqweni futhi isikhathi esiningi umgaqo uyaba institutionalizer
umuntu uthola ukuthi yes ubuhlakaniphi busakhona, yes ingqondo isakhona, but usecabanga impilo yala emgaqweni. Simthathe simise kwi-community uthola ukuthi akasakwazi uku-adjusta because use-institutionalized to le society yala le ayiphilayo. So it's important ukuthi aqale ahambe iy'nkundla zonke ezizoqala zimsize kwi-system ngaphakathi nasengqondweni ukuthi a-detoxe konke lokho kubi. Then-ke mase sibona ukuthi use-right, then he can go home. So akuyona into elula ukuthi somthatha nje la hayi manje sihamba siye ekhaya. ngeke sikwazi. Singakwenza phela but it's important ukuthi masiqala into siyenze ngendlela e-right, siyiqedelele phambi kokuba simthathe siyom-integrate ne-society. Yes. So ngiyakuzwa Bhuthulani impela but kubalulekile kuthina mangabe sizokusiza. Kusemqoka kuthina ukuthi mesizoyiqala into siyiqale ngendlela, sithathe iy'nyathelo zonke ey'qondile ey'qotho futhi khona uzokwazi ukuthi nawe uyibone ungasabuyeli back la. Ngoba uma uphuma la sufuna ukuphuma unomphela ubuyele ekhaya ukwazi uku-integrate ne-society ne-community ushilo ukuthi unabantwana ukwazi ukuyibona nawe ubaba ukwazi ukuqala impilo yakho kabusha. Lisakhona lelo thuba kodwa-ke ekugcineni konke lokho kusezandleni zakho. Yeah. Thank you so much. Mhlambe ke into esizoyenza ke u1 nje obade senza u11. Uyazi u11 siwenzelani? Nathi KPI yethu uthi masinqumelana la ngo11 sibonga ukuthi lento abeyisho iyona yini. Osisibama angibaboni namhlanje. Oyedwa ufikile wathi manje ngisawulanda abanye lo ogana le Tanzania usiswini. Kodwa ngibonile usukile ngale eDalton. Futhi sebambezelekile ngale. Kodwa okwethu bekukuthi ke njalo appointment yethu ibe u11. Njengamanje ke sesizoyithatha laba esibabonayo ukuthi ngempela bayimisela. Ukuyimisela kwabo sobobana ngokuthi sasa ngomsombuluko ngo11 ngizobe ngila. Uma umuntu esakhuluma into efanayo ngicabanga ukuthi kumina kuzobe ku first step osho ukuthi ke sengamthatha ke ngithi dokotela nangu awunginikeza manje siya kuyiphi rehab uzobe sesinikeza i-report asinike i-assessment ukuthi okay sihamba kanjani. Yena uzoba i-watchdog yethu ukuthi okay nazi izinto uzositshela ukuthi i-KPI ufuna siyisebenzise ngoba lebe ngiyisebenzisa la bekungeyami ukuthi hayi uma befika ephinde efika usho ukuthi okay lento ayikhuluma uyayazi. Sezothi ke masiqeda la udokotela ezosinikeza i-KPI yangampela ukuthi labantu okhuluma nabo are they ready yini ngampela ukuthi baye kwi-rehab noma baye ekhaya. Bese siyaqala ke lapho sezosigayida ke yilokho asithe masithi thina silande umzali sikhuluma ngodokotela wethu ozosilekelela kakhulu. Dokotela khuluma nabantu usafuna ukukhuluma nathi lalela